angizange ngibe nawo amandla ukuthi ngikwazi ukuthola imali ngakhe. Ake ngibingelele mbukeli lapha ekhaya. Igama ngingumzothule ngokashembe isibongo. Mafavuka njengedangabani samba nesabumkosi sangalela maqedo lalabafoza nokhajeza ikhundla khundla uthi mawuvimba ngala uthi kusungale ngumkhovu oyiphayo omadakeni oyishasa nketela ngiyabingelela le iNethezeka TV sibhaleliwe la umndeni wakamthethwa ngoba sesifikile sendaweni yakantabende la emzinyathi. Siyawazi ke umzinyathi oke wahlasela kakhulu izikhukhula eminyakeni emibili emithathu eyedlule. Ngicabanga ukuthi bekunyaka kaye 2022 la khona okwalimala khona imizi eminingi nawo ke lo muzi wathitheka kakhulu ngendaba noma ngesikhathi seyikhukhula. Namhlanje basibhalele ngesimo ababhekene naso. Sizohamba njengamanje sishone kubona siyokhuluma naye ugogo okuyena osibhalele nondodakazi ahlala naye njengamanje sizwe ukuthi basibhalele udaba olume kanjani nokuthi iluphi usizo abadingayo. Njengamanje ake sishone khona sibone ukuthi basiphatheleni. Ma socela ubingelele kwiNethezeka TV. Ngiyanibingelela Nethezeka nonke, ngiyabonga kakhulu ukuthi nifike. Phakathi kwalikhaya nizobheka nje isimo sami. Yeah. Ma ake siqale la ekuthenini ukuthi uze ufike kulesi simo uqale usithathe usibeke ekuqaleni ukuthi la ekhaya nifike nini ngasiphi isikhathi nethema nakha la endaweni nabhekana naziphi nje inselelo ukuze kufike lesigaba ekuthenini ukuthi uze ubize thina njengeNethezeka TV. Ukuqala kwami ukwakha la ngakha ngo-1979. Ngiqala la kwakha. Indaba yokudilikelwa umuzi ingiqale nje ngo-2012 emva kokushona komyeni wami. Kuthi ke vele ke umyeni wami phela wayemuntu ongasebenzi yabona. Angizange ngibe nawo amandla ukuthi ngikwazi ukuthola imali ngakhe. Yathi mayiqala ukudilika ngala insukwini nje ngisazilile ngazama ukuphahleka nami ngodaka ngizama ukuvala lezo indawana yaphuka. Ngahamba ngayocela ekhanseleni kusekhona uBabchiya. Angizange ngikhulume nekhansela khona amantombazana abawumabhalane. Iwona ke angibhalisayo ke amantombazane. Ithe uma iya nokuyiqhubeka nokudilika ngiphinde ngiye futhi ngiyokhuluma. Ngibhaliswe futhi umunye njalo kanjalo nje angiphila impilo yokubhalisa kungenzeki lutho. Kuze kwathi ngo-2019 kwafika umfana wami ozalo umfethu ezongibhalisa, wayesizana nabo nje ikhansela angazi ke kanjani. Wabhalisa wathatha wonke izidingo abayidingayo bahamba. Kwabuye kwafika kwaqala lo wakaphewa wafikayo kwakuthiwa uSibu. Phewa wafika wazobhalisa wahamba. Kwaphinda kwafika lona ke lo wami ke lo zalo mfowethu naye wangibhalisa wathatha konke imininingwane wahamba. 2019 kuthe ngolokhuzana ngolemvula lezi ezinkulu ebese zikho 22 yaqala ke yaphelwa amandla ke indlu kuyawa holokohlo. Iwa nje angikho ke ngangise eNewcastle kushona udadewabo omyeni wami ngiyongcwaba. Ngifike cha izinto zami seziphihlile zonke nje bazama ukuthatha lokho abakuthathayo bese bethatha mase ngifika ke zafika nezingane zacela ukuthatha ngithuthisa ke impahla zami bayibeka lana. Kwasho ukuthi wa room divider isihlakazekile kungasenakwenzeka lutho. Nezinye izitsha ke nje konke kwakufile. Ayike ngena ke la endlini ngisho sofa amanzi ayintanta kosofa. Njengoba ngathi baphukile nje ngibabophe ngeintambo abanye babo. Ayike bese ke ngihambe ke ngiphindele khona ekhanseleni sekuwumkhize ke manje sekhona. Ngenhlanhla wafika kwasho ukuthi wathi uyaphuthuma
bakhona ma bazokusiza ababesetafuleni nangempela bangibhalisa-ke kanjalo and ngangingahambi ngedwa ngisasihamba nomakhelwane ababelokhuzile ababe bebenenkinga wangithatha umakhelwane aninge imoto yakhe. Hhayi-ke kuthe mase sibhalisile saqeda nje kwathembisa kwangazathi ithi nje kukhona okuzokwenzeka. Hayi hlala kanjalo akubuyanga akufikanga muntu akwenzekanga lutho kuze kwathi ngonyaka odlule makufika umfundisi wami esontweni umfundisi Ngcobo wafika wabuza hawuma nje uhleli kanjena kabuhlungu kanjena nje uke wacela na ikhanseli ngamtshela hayi sengiye kaningi noma ngingakhulumi nabo ngikhuluma nalaba abangibhalisayo sengikhulume nabo kaningi ngathi nami ngiyacela nje ukuphiwa umqhaso. Hayi-ke nokho-ke angikwazanga ukuthola-ke kuze kube yimanje bathi kuthe mase kufika yena umfundisi wayibuka lento wathi uzodlula ikhanseli ahambe wokhuluma wahamba-ke wayekhuluma hawu nyanyanya ngithi cha ukhulumile umfundisi hayi akwangenzeka lutho. Waphinda wafika futhi wathi hayibo ma kwenzekani bafika abafana kwenzakalani ngithi nakaze kufike umuntu athi hawu angiyazi-ke lento ngisaya khona-ke njengoba ngisuka la kuwena wahamba umfundisi washona khona wabuya esezongitshela ukuthi hayi bathi bayeza manje nangempela wathi umfundisi ethi useyaphuma la endlini sethi ujikisa imoto usethi sezojikisa imoto ahambe yayiqhamuka iveni ihamba nomfana kaMajolo kuthiwa uMajabu nomfana wakasibiya noma sibisi into enjalo wasethi uyena kophethe kwezezindlu uzongibhalisa-ke wabuza ama-particulars ami ngamtshela konke akudingayo ngamnika konke wasebuza nencwadi yendawo sengiyakhumbula ukuthi mfana wami ziningi kabi izinto eziwamoshakala udaka ngathi ngiyafingena la izinto zami seyimoshakele zonke incwadi yami yendawo ayikho kuningi okwalahleka mfana wasethi-ke uyayidinga-ke ngase ngithi ayikulungile-ke yahamba yayokwenziwa-ke ngamfonela ngathi mina isiyenziwe-ke incwadi lapha enduneni ikhona isikhona sethi hayi uzohamba ayilande noma inini. Ngokuhamba kwesikhathi bese ngithi ake ngiyilande le ncwadi ngoba phela angithumele kumfana lo owangenzela ukuthi ngiyayidinga incwadi manje. Wahamba kumfana-ke wathi hayi anti ungahlupheki ikhona thumela umfana enkantolo nampela ngamthumela kumfana ngithi Thangi enkantolo wahamba wafika wayithatha-ke incwadi wabuya nayo-ke ikhona nje la endlini la akukaze kufike umuntu impela ngaphandle bafika kwawo abantu abazosisheshisa basheshisa kodwa okubufeke bebuhlungu kakhulu enhlizweni yami ukuthi abantu abayakocela baningi ngabalimizi eminingi asebakhelwe lutho mina sebana. Okay Ncase Wema ngifuna ukubuya la Wema ngoba isikhathi ngiyabona ukuthi sesiside kakhulu shuthi kusukela ngo2012 mawubhalisa bengafiki inhlobo nje umuntu othi uzobheka nje isimo sakho until kuze kusukume umfundisi wakho ila kwaqala khona ukuthi kube khona umuntu oqhamukayo. Kahle kwafika umfana umfowethu kanye nomkamakhelwane ngala ukuthu usibu bafike babhalisa-ke babhalisa bathatha zonke izinto kwabantu okusazobuya-ke kuzolokhozi kuzokwenziwa 2019 kwase kuthi manje nje kufika umfundisi ezele ekhaya ngoba ngisakwazi ukuhamba ngesontweni uyafika nje angivashele noma ezongipha isidlo yabona. Hawu ma axakeke nje naye ukuthi ma kanjani pho
uthe gcina ukufika kulokhu kwagcina kwenzeke njani cabanga babefike nini ngoMeyi last year kwabantu abazokwenza kwenzeke zonke izinto namanje kusathula athi umfundisi kwenzekani ithi mina angazi kuyithulele nje athi ake ngibuze khona niwaqabana nabo mhlambe okwenzekayo nje mhlambe ngingakwazi yithi kodwa ngane yami ngaqabana nabantu kanjani akekho ngaqabana naye akekho ngizobe ngibangani nje nabo ngoba nangaleso sikhathi esidala ngiye kodokhuza kusekhona nalabo bekhona bathi hayi aunty siyakuthanda wena ngathi ungajoin ube yini women's league mina yazi Nkosi yami ngiyanqena ayi sengimdala mina kusafanele ngenza izinto eziningi batakwethu hayi aunty siyakuthanda ube khona ngajoina ke yes lelo khadi angaze ngibe nalo till today ngagcina ngokujoina futhi hayi angazi ngempela ukuthi kwenzakalani angazi ukuthi kungani angazi bakhelwe bonke kangoba nolokhuzile kulo 22 umntwana osanda wakhela ulapha phesheya owadilekela ngeyikhukhula 2022 lezi inkulu impela wakhelwe nangelapha phesheya babe ngitshela ukuthi mina engakuzwayo ukuthi ngoba khona lo 2 room ngeke uzuvumele akuvumela uhulumeni ngibuze bonke labantu engababala la abanezindlu abanye banano 5 room bakhelwa mina why nginaleyo round kuphela nalapha nalabanye abakhelwa banazi izindlu round kanti kambe no 2 room why mina ke Nkosi yami kubhlungu enhlizweni yami kakhulu kodwa ke anginasho ukuthi ngiphoqa ukuthi ke ukuba benginayo imali ngabe ngikaze akhele ngavusa indlu manje isizo uhulumeni nje ngempesheni into engiphila ngayo okay ake ngibuze la uma ngitholela ekuthena ukuthi kudlula umyeni wakho leyo mnyaka uthe 2012 yaqale yadilika indlu akekho wafika ngaleso sikhathi ngenkathi iqale ukudilika wena wawuhamba uyobika kungekho ngisho yedwa nje abamthumelayo eyobheka isimo cha akaze kufike noyedwa akaze kufike noyedwa ngaleso sikhathi okay mase ngibuza la njengamanje ngiyayibona indlu kaRondo iyavuza ngendlela esimangaliso kangangokuba uma kuya ngokuthi kuyagezwa endlini kuyadedelwana akucacisela ekuthena ukuthi endlini niba ngakhi nihlala ngaphansi kwasiphi isimo ngoba umbukele esibona naye ezosibona futhi ukuthi isimo esikanjani leso enihlala ngaphansi kwaso esihlala esimene esibhlungu kakhulu lengane engihlala nayo ke izalo lokhuzane umfana womfowethu yakhetha ukubuya ngoba ibona ukuthi amandla ngisenawo ngempela ngisakazi kwenza lutho izohlala nami la endlini izongisiza ke yafika naye nezingane ke naye impela yahlala ke yangisiza ke noma ke ngiyakhuluma iyona ke engenzela konke ngihlala nayo kusho ukuthi abazukulu bami beqiniso laba bazalo umfowethu engimela amayo sashona ngihlala nabo ke yeah mina bese kuthi intambama afike ke untombazane ke nje wami ke ngihleli naye isimo obhekene naso wena abantwana abekho onabo nje abantwana abakho othola ukuthi bahlala kwezinye indawo ukhona untombazane wami yena lengikhuluma ngayo wathola umfana oyedwa nabantwana babili babafana wadlula ke lo munye lo munye ke wakhetha ukungishiya ke ukuthi ahambe ohlala kubo lo mfana kwase ngihlaliswa ke ilezi ingane zomfowethu engimela amaya abazukulu bakhe beza ke babuye emakubo bezala kumina ke bobabili ngihlala nabo ke nje ibona abangaziyo ke nokuthi kanjani naye lo akangikhohliwe lo hleli kubo shame ngabe ngiqamba ngaphambi kaNkuluNkulu uyafike nje gogo kusho ukuthi imisebenzi ayikho kahle ke sezwabamba la
naye la iduzane la eMandeni kwaShexstar kodwa-ke nje kuyacaci yebo imali yala eMandeni. Naye lokhu ethembisa gogo mswane ngathola umsebenzi. Yayibona into njengale naye lo mzukulu lomunye engimshoyo umfana usezame wazama indaba yalento yokutheni abe security senazo itifiketi ikhona kodwa manje awukho umsebenzi kumnyama usezohamba eGoli wabuye eGoli ukhona nje ngikhuluma athi hey gogo usho angihambe ngiphindele ngoba ngiyakuthola okuncane lapha kancane kodwa nje yabona isimo nje ukuthi kuyabheda. Okay wema ake ngibuze la ekutheni ukuthi mangathiwa kuqhamuka umuntu omSamaria olungileyo ngoba siyibona indlu nayizama impela emva kokudilikela lendlu niyakhe emva kokudilikela la noma seniqalile angithi ukudilikela lendlu kaRondo ngayakha kuvele ngiqala ukuthola impesheni le ngithola impesheni uNkulunkulu wangibusisa kakhulu ngathola imali nje isambana ngaleso sikhathi ngakwazi ukwakha leyo round ngakho round nje ngenxa yokuthi nakhona ukuthi ngithole leyo mali isamba ukuthi ngangikade ngihamba ngifeyila ngihamba ngifeyila kuthela lokhu sakhona kwatholakala ukuthi kuyayithiwa wofika namaphepha onke ngafika nawo ngase ngisithole lesamba ngathi hayi angakheke la uround omkhulu ngawakha ke lo round omkhulu. Cha wangibusisa uhulumeni Nkosi yami ngiyabonga. Okay mase ngibuya la ekutheni ukuthi kungani ngoba uwakhela uround uthayela masingena ngaphakathi kuyavuza kuyaconsa nje yonke indawo ngisho embedeni lanilala khona angazi ukuthi kwenzakalani uthayela wavela wasebenzisa umdala noma kwenzakalani. Ngangithenga umusha ngangithenga umusha uthayela kusho ukuthi ke nokuthenga ungazi ukuthi uyabona ngathenga ke uthayela ngayenza ke ngafaka manje ngendlela usupetezela ngayo neya nabantu khona umfana obeyangifakele angizamele nokungipheshela uyasaba ukuthi kuloko okugcina ifika ngezwe ukuthi ivona ngathi ayayayay ingabe usahlubeka ukuqhubeka nyathela ubona khona izipikili ilandelana ziyaphezulu wazama kanjalo ke kodwa kuya. Okay ake sibheke ke usizo oludingayo uma sisazokhuluma naye umntana la njengamanje wena usizo ungathi iluphi olubonayo njengamanje ufisa ukuthi kube khona umuntu ongakwakhela indlu ngoba awusakwazi ngisho ukuhamba manje uhamba nganazi induku awukhoni ukuthi ungagijima wehla wenyuka manje ekutheneni ukuthi ufike endaweni ezahlukahlukene uthi wena uzama usizo mase sibheka nokuthi ke nala kulendlu ngoba vele nayo inenkinga kuqala ngafanele kuqale kushuthi kususe wonke lothayela kususe namaplanga khona kuqale phansi roof yakhona ukuze kuqalwe phansi mhlawumbe okunye noma udingani wena. Mengingajabula nje noma ngithola lo u4 room nje kube kanjena ngoba kwakungcono ngathi kunje kwazi ukuhlala lapho ngazi nginekamera yabona ukuthi zikubangela umsindo lezingane ungabisazoze njani yayibona lonto ke ngibe nje nekamera kushuthi nentombazane ibe nekamera olayo nje kanjalo nje yabona nabantwana bekwazi ukungabe ukuthi makufanele mase kufaka umunye geze faka kuphuma abanye uyayibona le nto angeke ngibuze la mali inake imvula kwenziwa kanjani shothi nje ivele kuhlanjwe khona lapha. Kuthanda kuba nzima kakhulu mageza special mina naye uma bedinga baqoqana lapha ekamereni lapha angithi ephekishini la kufihle khona amakhabeti ne-wardrobe ngikwazi ukungigeza ngikhululeke kuyimake bebuya bezohlala ke ngigeza kanjalo nje noma mhlamba ke kuthiwe kumakhaza ke ngilokhuza ngigezela endlini noma ngime bangibekela emva kwendlu ngigeze khona uma libalele njengoba libalele nje angigezi kuseni njengoba kuyisebusika ngigeza nje ngeyikhathi yabo ngabo 10 kanje bese ngibeke eminyango ngicela ukuyobhava eminyango kanjalo ke leyo mpilo engiphilayo.
Okay, kulungile. Socela uLondi esondele. Londi, ngicela usondele ngoba sikhuluma udaba olubalekile. Mhlawumbe wena unawe kukhona ongathi ukueda la ngoba mhlawumbe udaba ulazi kangcono. Mbuke lapha ekhaya kukhona into eyayifanele sigxile kuyona le yokuthi uma umuntu edinga usizo sibheke kakhulukazi inkinga asuke ebhekene nayo nokuthi usuke engeyedwa phezulu kwaleyo nkinga. Baningi abantu abasuke bethinteka nabantwana abasuke behlukumezeka laba bakhona la egcekeni. Njengamanje ukhona uLondi, cela usondele nje inkosazana. Kuzoba lula noma ungacupha nje la eceleni kwami. Nkosazana, ngiyakubingelela. Yebo sawona. Okay, akuyichaze uLondi ungubani nanguma sifikele kuyena njengokusibhalela kwakho ekutheneni ukuthi sikwazi ukusondela ngoba naye lokho encinca njalo ukuthi cela usibhalele ukuze sikwazi ukusondela sikwazi ukukhuluma udaba lakhe. Akuyichaze nje ukuthi uLondi ungubani. Yebo sanibonani, ngiyabingelela. Mina nguLondi uLondeka. Lona ugogo wami, ngithi ugogo ngoba ngihlobene naye kodwa noma kukude. Mina bengihlala la eNzansi kamakhelwane, ngabona ukuthi ugogo usihlala yedwa enesimo kanje engakwazi ukuhamba, nganyuka ngizohlala naye. Nganyuka nezingane zami ke, ngithi ingane zami kodwa ezinye ayizona ezami biological. Ezokhazini bayishiya khona kumalume wami la bengihlala khona. Ngayithatha zina 5 years ngayikhulisa. Zikhona mhlawumbe nizayibona la makhamera. Ngese ngibona le show le ku YouTube, ngabhale ngaxhumana nabo, ngaxoxela ugogo ugogo kunabantu engicela ukuthi basisize, ngicela ukuthi sixhumane nabo. Ngakwazi ukuxhumana nabo ngilokho ngibacela baze bagcina bakazi ukuthi befike. Sibhalele lana ukuthi sicele ukuthi ugogo wami nikwazi ukumsiza, abanamandla bamakhele noma bashintshe iroof ngoba isimo ehlala kusona siyabheda. La endlini sihlala siba u8. Ukhona umfowethu lo kade ugogo esho ngayo ukuthi ufuna amatoho egoli. Naye ke se indlu yethu iyavuza ngempela, noma ufuna imoto yamanzi sifaka yona le ndlu le. Ikhishi lila ku round amakamera impethu 3 la. Makhona ogezayo fanele sicashe thina sine privacy. Sithi i-bathroom kodwa ikhosomba nje esigezela kulona. Ilokho bengikade ngicelela ukuthi sithole usizo ngibhalini. Okay, ngifuna ukuthi ukucacise ekuthenini ukuthi kulesi simo enisuke nibhekana naso nibhekana naso mihla namalanga lesokuthi impela kukhona umuntu ofanele ecashe noma kukhona abantu afanele bephume noma kukhona kunihlukumeza kanjani nabantwana bathinteka kanjani kuleso simo? Njenga mina ngoba ngilana nabantwana empedeni, suthi impede iqonda nogogo. Ugogo udinga iprivacy ngoba engakazi ukuhamba, kunezinto azenza kabuhlungu, angakwazi ukuthi agijimele endlini yangasese mhlawumbe uyochama nanti ibhakethi mesisebenzisa, kumele simboze ukuze simhloniphe. Mina khona into engilibambayo njalo ekuseni mangivuka fanele ngiphume ngiyogeza eminyango ngoba ngeke ngikwazi ukugeza phambi kwabantwana khona nowesilisa. Isona simo sibhekana naso leso. Okay, ngizwa kahle yabona mase uyichaza kanjalo akucacise la ekuthenini ukuthi isimo mawusibuka wena ukuthi ngoba sikanje indlu iyodwa isiphi okumele siphuthunywe kakhulukazi ekuthenini ukuthi kulungiswe lesi simo. Bengajabula ukuthi isimo esingaphuthuma lana ukuthi basakhele indlu esokwazi usihlala kuyona sikhululeke. Ngoba ugogo ngoba ngisho sengaphelile ubuyabe nenkinga yangempela ukuthi uzothi uyahamba hawu ugogo usewile, kumele umthathe uzame ukumfukula umhlalise eceleni. Nazi nezingane ziyabuka ngala, fanele nidonse kahle. Into esingayijabulela ukuthi sithole indlu abangasakhela yona sikwazi ukuhlala nje singampintshani. Okay, ngizocela ke mbuke lapha ekhaya kakhulukazi mawuzoba nosizo esimene sikanje ungasithinta nathi uxhumane nathi lapha ku Facebook, uxhumane nathi lapha ku YouTube na kuma email uthi kwahlalinethezeke@gmail.com. Imininingwane ikhona. Kubalekile ekuthenini ukuthi uma kunosizo olukanje sikwazi ukuthi sinixhumanise. Wena ofuna ukunikela sikuxhumanisa nabo ukwazi ukuthi unikele kubona, ibona abazosho imininingwane ngaleso sikhathi. Uma uthi wena cha nakho mina ngifuna ukukulula mase siyabona ukuthi simisa kanjani. Makuya ngokuthi unama blocks ke ungakwazi ukuthi ulule isandla noma ngosemente ulule isandla. Kubalekile lokho ukuthi sikwenze ngokuthi umuntu ebuke isimo sakhe mase bheka ukuthi ikuphi la engasiza khona. Londi ngifuna ugoqe la ekuthenini ukuthi kulokhu ekutheni ngoba usikwazile ukusibhalela kusukela emva kwesikhathi esingakanani ulokhu uzama nawe uyilwa lempi uyilwa nogogo.
Mangaphonsisi mhlampe uphelile 2 months manje lokhu ngibabelesela nje ngibacela ukuthi beze ngilokhu ngibikile udaba ngibona ngathi sebekhohle ngiphinde ngibhale futhi istory ngiphinde ngibhale baze bagcina sebexhumane nami ke kungijabulisile ukuthi bafike namhlanje nokho ngithe mangimtshela ngabona igxuma kancane ngathi hayi sesizothola ngoba sesisithi isikhathi ugogo kade efuna indle engayitholi. Okay. Ukhuluma ngathi ke uLondi la ekutheni ukuthi sesithathe 2 months kodwa singoma biza sisabele. Kodwa okubalekile ukuthi sibuye sambe kude eLondi uthola ukuthi sikogoli usithinta nje siyafika la eThekwini uyasithinta sikwezinye indawo ngoba samba lonke izwe leli. Uma samba lonke izwe kwesinye isikhathi usithinta wena uthi masifike la sibe siphuthuma ezinye zezimo okungijabulisa kakhulu ukuthi wena ukwazile ukuthi usithinte sagcina sesilenzile iqiniso safika. Ake sibheke kulaba abakufanele benike usizo njengamakhansela njengabantu akuyibona ababhalisa yade kuthiwa kubhaliswa izindlu la eindaweni kuba khona imibhalo ebhalwayo khona abantu abafika besurvey futhi nala endaweni akaze befike la ekhaya. Cha lokho ngike ngakuzwa ngiuze mhlawumbe izwa mangaphonsisi kuthiwa kunabantu bebekhishiwe bebhalisa izindlu bafika ngaxoxana nogogo uthi awugogo basijomba futhi ayithi nasuthi sinezibhadi asikaze sizwe akaze befike. Yebo khansela bayasazi hlezi mina ke nje sengawakhona ekhanseleni hlezi ngiya ngiyopheqapheqa amabhungu ngivuselela ngibabelesele kodwa akufiki ngaze ngamcela nayo khansela eseyilanga imbona edlula ngemoto ngathi ngisacela abantu ungene ngifuna ayibonele yini isimo sala ekhaya ukhansela wathi ayi usabhizi washaya wachitha ngisho sengibhaleke kwaThaphu uyaphendula emethandile akaphenduli nje bahlulekile. Asikho izathu esike sikhulunywe noma ukusizwa. Ayikho into ephathekayo babenginike yona. Asikho nje izathu basibeke. Emabhokeni kodwa niyavela ukuthi nikhona kwababhalisiwe. Asikaze nje sivele into abangitshela yona basemabhuku ango 2012 awekho suthi bona bababona abantu ababhalwe phansi bangikhiphela ibhuku elisha kwayima ngibhalisa kabusha bengaphonsi sibekwe last year. Kodwa nabo ngibabona abantu abasibhalisana abafika la ekhaya bethembisa into yamanje abasinika into ephathekayo. Okubhlungu nilala nomuntu kukhona abantwana abasebancane abanye bayafunda ama bevuka beyekoleni fa bevuka behlambe kube nawe mafanele uvuke uye etohweni ngoba kukhona itoho libambayo nalo alithini kangaka ngithi ngifuna ukuya lapha ekuthenini ukuthi mawuvuka ushona khona nawe kufanele wenze njani uhlambe ugogo nangu khona la kukhona nowesilisa lo mntwana nithi ade yozama nakhona egoli ubuyile njengamanje usela ngaphakathi kodwa ngezathu ezithile ngesikwazi ukuthi sixhumane naye njengamanje ngoba kukhona esikubhekayo ukuze naye ethole ukuthi ekhululeke nakulezinye indawo azama kuzona. Ngifuna ukuya lapha ekuthenini ukuthi zonke lezo zimo zinehlela mihla namalanga noma ina imvula kufanele kwenze ukuthi kube khona abacashana abaphumayo. Hayi kwenzeka mihla namalanga kuba nzima sonke isikhathi ukuthi sigeze noma sikhululeke ngoba ngangukuthi ingane zona lezi ezifundayo zigeza khona la sithi ikhishi khona uround ngoba uhlangene sihlukanise kaningi khona. Okay. Nkosazana ake sithembe ukuthi bazoba khona zokwazi ukuthi belethe usizo sesizogoqa njengamanje sigoqe nogogo ugogo kuba uyena futhi oyikhalela ukugcina esho ukuthi bomSamaria abalungileyo siyacela ukuthi belule isandla kanjani Nkosazana sibonga kakhulu ngesikhathi sakho. Ngiyabonga. Okay. Ngicela sibambe. Okay, sesigoqa ke manje sesiphetha sengimzwile nondodakazi esibeka elibeka lonke udaba nokuthi isimo sikanjani okubhlungu kukhona nomuntu wesilisa nekuraundi nonke yabantwana ngendlela indlu futhi enethwa ngayo usho ukuthi nima ngeenyawo makuthiwa impela imvula zikhona ngoba kuye kufika imvula nje othola ukuthi ayinqamuki siyalazi lelizwe like lahlaselwa izikhukhula kwaphela izinsuku imvula inganqamuki. Ngisacela ukuthi ucacisele umbukeli ekhaya usugoqa nje ekuthenini ukuthi uyacela ekuthenini ukuthi ongumSamaria olungileyo noofisa nje ukufika ezosibona isimo engafika sibona isimo ekwazi ukusiza esibonile isimo. Ngicela ukucacise lokho. Ngingajabula kakhulu mangase kube khona nje ungasangisize Nkosi yami. Ave ngajabula kubhlungu kakhulu njengoba ngikulesimo isinjengalesi. Ngingakazi nakwenzani noma mhlambe kuthiwa ingane ivakashelwe mhlambe abangani bazo nje ngibasenkingeni kakhulu okanye mhlambe ngifuna ukuphuma ngendlela engihamba abhlungu ngayo.
Hey, ngiba inkinga ngempela kodwa ke nokho ke ake ngithembe ukuthi uNkulunkulu uzolalela. Mhlambe njengoba sengikhulume nani, mhlambe uzongilalela uNkulunkulu kube khona ukuhle okwenzakalayo. Ngingajabula kakhulu ukuthi lo uNkulunkulu ampululela isandla nje enzele nje ukuthi ngihlale kahle. Ngingabonga kakhulu. Yilokho ngikubonga nani batakwethu ukuthi nifikile nani. Ngiyathemba. Ngoba kade nani iwayithinta phela umntwana ngaleso sikhathi noma yakuyinyangane ezincane. Yeni. Kodwa nje nikhombisile ukuthi ninalo uthando nabantu. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga kakhulu batakwethu. Okay, mbuke lapha ekhaya ukubalekile isekutheneni ukuthi ukulula isandla yabana abantu uma kuthola ukuthi bayaphila konke okuhlanganayo noma okuhlanganiswayo ukuhlanganela ukuthi kubelale bedlile abakwazi ukwenza okunye nokuthi uthi uzozama ukubeka kungabekeki ngezimo ke khona manje emhlabeni netransport isuke idinga bona uma kuya ngokuthi bayasuka futhi eduze kagogo bayoqasha emqashweni ngeke kulunge futhi ngenxa ukuthi ezinye zezimo ezisuke zikhona suke zinzima kakhulu ekutheni ukuthi ugogo engahlala yedwa ngesimo futhi akusona okubalekile esekuthenini ukuthi uma wena unakho lokho othi unakho othi cha nginganikela ngakho unikele uNkulunkulu yena usezobona usezobusisa ngoba eseshilo ugogo ukuthi sengathi kungaba khona akupha kona wena ulula isandla kukona ngicela ukuthi wonke umuntu ofisayo ukuthi ebasize nathi osilandelayo la inkundla zokuxhumana ngasibhalela eqhubeke naye ungangena ku Facebook page ungene lapha ku inbox usibhalele thina sikunika account number sizowuthatha yonke imininingwane mase siyicela kubona uyifake kubona imininingwane yonke into oyifisayo ukuthi uyifake kubona nathi sobe sazi ukuthi kukhona into engaka oyifakile uma unamasakathile kasemende ongawathenga usho ukuthi ukuphi nendawo singakwenza lokho ukuze ekwazi ukuthi efike khona la uma ukude uyayifaka leyo mali uthi wena ufuna ukuxhasa ngani kodwa uthengelwe ungakhonjiswa nangeneslip ukuthi wena buthi wena ufisa ukuthi uthenge ini uma uthi ama blocks nani ukuze kuqhubeke ngoba nomakhi impela kuyakhulumeka nayo noma kusondela abantu abathile bekwazi ukuthi bexhase lapha nalapha ukuze indlu yakheke into ebaleke kakhulu ukuthi nalendlu abakuyona njengamanje iyanetha and abahlali bodwa bengabesifazane kukhona nowesilisa osekhulile na uyazama amatoho akuhlangani igama lami ngingumzothule ngwakashembe Sibongo kumafavuke njengedangabani isamba nesabungosa ngalala maqedo walala bafozane nokwathi izikhundla othi mawuvimba ngala uthusungale umkhovo oyiphayo kumadakeni oyishasa nkensela mina nawe ayiphindi ihlangana ungakhohlwa uma ufuna ukufollowa ngena Facebook page uthi Nethezeka TV ungene lapha na ku YouTube ungene lapha ku TikTok uthi Nethezeka TV modinga futhi ukufaka isandla bhala uthi kwahla Nethezeka TV @gmail.com usinboxe nazikwezinye inkundla zokuxhumana nenamba yethu ihlezi ikhona uyakwazi ukusithinta kuyona thina sokwazi ukudlulisa imininingwane yabo ukuze bekwazi ukuthi bethole usizo nazo ke ayiphindi ibonane.